Umnikeze. Angibingelele ngendlela engiphansi ngakhona. Oh, nangu zakwethu ngapha. Ngicela ungamshiyi ngaphandle. Ngicela usondele mfowethu. Sondela mfowethu. Bafowethu, niyazi anginawo amandla namhlanje. Amandla okukhuluma angiphelele. Ngikhale kwanele manje. Sengiya ngokwamukela ukuthi Mjikjelwa ushiyile. Ngingasele ngedwa ngoba bakhona abanye abafowethu. Bathema bethu khona Mthandeni. Ngase ngithi kukahle impela ngoba amaphepha abhala amanga ngaso sonke isikhathi. Ubaba mina ongizalayo usekhona nange. Kanye nomama ongizalayo usekhona nange. Imina engathi abangenisa Mthandeni ekhaya. Ngase ngithi umnikelo ngocela namhlanje, hayi ngalela langa. Anginqabanga imali kaMthandeni bafowethu. Ukube uMthandeni waxoshwa ekhaya ngabe akekho namhlanje ngangifakazela. Mfowethu. Kumina umfowethu. Ngeke ngixabane nawe. Yebo. Ukuphila kaMjikjelwa benikuphila nihamba nonke nami ngikhona. Ngiyaxolisa mangabe mhlambe khona ngimphathe kabi. Kodwa kuyiqiniso ukuthi uMthandeni akaxoshwanga ekhaya. Ukuhloniphisa umuzi kababa akaxoshwanga, ngicela ibekele naye. Into yami iskandana ethembe wena nyanga yami antelo ngethembe. Sanibonani kwaJikijiki. Niyaphila la kuzala khona inkosi. Niyaphila la kuzala khona inkosi yethu. Bafowethu uthando engithanda ngalo lubanzi lungangolwandle. Inkulumo eseyikhulunyiwe zikhulunywa left and right namafoni esengiwatholile. Ngabe namhlanje ngikho la khona abamangala ukuthi ngizofunani la. Kodwa namhlanje ngikhona. Ngoba besisho sonke nalensizwa sithi yeka mina ngedwa mama. Ay mina ngedwa mama. Anginawo abaningi bafowethu ngikhalisana nawo wonke umuntu okhona owehlelwe ubuhlungu enhlizweni njengoba behlele mina nabafowethu bonke besebenza nabo kondaba zekwayo nabafowethu ababesebenza nombhuti uMjikjelwa kumgqumeni ibhova lakadikadika nokuyilapho uMjikjelwa athatha khona ubukhosi bamaskandi lobu akade senabo njengamanje nakumfowethu umnikezwa nabafowethu abanye abangaculi abangabafabo kaMjikjelwa engibaziyo ngokuhlukahlwana kwabo nezingane bese izela uMjikjelwa bafowethu ngithi dudu namhlanje nabe ngithanga ngibe kanye nani bafowethu ngothando nangokukhathazeka sizokhathazeka sonke ubuhlungu esibuzo ngendlela efanayo sonke bafowethu angizuba mude kakhulu
Ngaphenduka inyamazane into ehlala emahlatheni. Bafethu, angifuni ukukhuluma kakhulu, ngicela manje ukukhulumela iy'ngane kaMjikjelwa. Ubaba wazo yimina, akekho omunye. Noma ungadelela uthini, uye kuphi nakuphi, iy'ngane kaMjikjelwa yimina ezazi ukuthi ngobaba. So engikucelayo njengamanje, mina bafethu ngiyahlonipha kakhulu. Njengoba ungibona ngiyahlonipha nje. Kuney'nkulumo la ngemuva ey'ngekho zinhle. Kodwa-ke lokho angingakubeki noma ikuphi. Ngiyacela nje bafowethu ukuthi siyibeke kahle indoda emnyama. Senginesibindi manje, sengiyazibona ukuthi ngiyindoda. Ngizowubamba futhi umsebenzi wayo uma kufanele. Ngiwuqhube nje futhi ungabi nankinga. Ihonga nehongakazi. Ngithi bafowethu akuphelile. Sisaphila sisekhona. Angisho ngoba mhlambe ngise kakhulu yini. Ngizolana nobuhlungu bey'ngane kaMjikjelwa. Njengoba namhlanje siyombeka endlini yakhe yokugcina. Ngithi lalahle mfowethu. Akasekho sezothi awumfowethu. Hey wayishaya le ngoma yakhe ethi idola. Ubengasabi ukuvuma into makuyiyona. Futhi ubengasabi ukukutshela uma ngabe kungeyona. Ngiyabonga bafowethu, angandile kakhulu.